ngifisa la ukukhuluma ngamandla okuzazi ukuthi ubani uNkulunkulu nezinto omubi azenzayo ukuchitha lokuzethemba onakho ngenxa yokumlimaza ngokuzazi kwakho. I'm afraid to say usathane uyalimala uma uzazi ukuthi ubani uNkulunkulu, ngoba phela abantu uyena obatshena ukuthi bayini emhlabeni, hayi ukuthi bawubani uNkulunkulu, which is why isiqamba ethi abanye bawukuthi nokuthi he is the accuser. Yaziwa lokho. But right now ngifisa ukukuvezela into yasho uJesu. uJesu wathi mina ngalingana nobaba, and wathi ubaba kumina nami ngiyena, okababa okwami. Waphinde wathi mina ngiyindodana kaNkulunkulu. Waphinde wathi before Abraham ngangikade ngivele ngikhona. Okusho ukuthi uJesu la ngokusobala nje uyayikhombisa ukuthi uNkulunkulu. And a lot of people did not want to accept into esho uJesu. Babethi yena uJesu iqiniso uyakuphendukezela, uzenza umuntu olengana noNkulunkulu, and they wanted ukumbulala, such that they went an extra mile bagcine sebembulala. But just go back do you remember ukuthi indodana eyayigcwele amademon from a distance could recognize uJesu ukuthi ubani, and uma imcela ithi ngicela ungasikhiphi usifake ungasisi lapha esihogweni, kodwa ungenani sicela ukuthi usifake lapha engulubeni. And then uJesu wamsiza lo, wawukhipha uligiyoni amademoni awuligiyoni. But buka abantu abazumthetho abafundile, they could not recognize who Jesus was, but a man filled with demons was able to. Yabo khona amandla phezu kwalento le. Ngifisa ukuvezela ukuthi abantu abadukile nabangazazi ukuthi bawobani, uma bekubona ukuthi uyazazi ukuthi ubani, nento ofundisa ngayo uyayazi futhi, labo bantu yabadraw close. Most of the times when ngifika endaweni ngifundisa bathi hayi ngeke lo yali drama too much. They say drama too much. Hayi ngoba ngine drama, it's because I know who I am in Christ, and lezi zinto engikhuluma ngazo ngiyazazi ukuthi ziyawenza umsebenzi empilweni zabantu. Just imagine if bengikhuluma nje without faith and without trusting uNkulunkulu ngalezi zinto anginikeza zona, most of the people bebengeze benginaki, bebezothanda bengi-overlook. But since I'm filled with conviction neqiniso kaNkulunkulu, yenza ukuthi abantu laba abanye bekholwe. So just yesterday bengidebate nomunye wathi hayi uNkulunkulu uzokubona, ngathi mina vele nguNkulunkulu, mothi uzongibona uNkulunkulu vele nginami njalo. And then wadideka athi uqonda ukuthini mothi uNkulunkulu, qonda ukuthini mothi uNkulunkulu. uJesu wathi thina singoNkulunkulu. Amen. Yaphela baba. Yebo, wathi thina singoNkulunkulu. Ngale nkathi befuna ukumbulala wathi angishongo yini na ukuthi nina ningoNkulunkulu. That means I was not wrong ukutshela lo muntu ukuthi mina nguNkulunkulu. I even said I cannot deny myself if that's what you're looking for. Mina ngiyibonile iforce esemva kwakhe ukuthi ayiyona iforce kaNkulunkulu, iforce yomubi. And then ngathi no, ya uNkulunkulu angibona ngoba nguyena uNkulunkulu, nginami njalo. Okusho ukuthi le force ngase ngayihlula by telling him ukuthi, do you want me to deny myself? I cannot deny myself. Ngamanye amazwi la omubi uzokubuza kaningi, just like wabuza uJesu wathi if you are a son of God, turn these stones into bread. Wazi kahle ukuthi usathane uJesu ubani namandla nawo. Manje akafuni ukuthi azazi ukuthi ubani, ngoba uzozuza abantu abaningi phela ngoba uzobe sezazi ukuthi ubani. That is why ke nawe ke
ulibele ufakwa izinto eziningi eziwububi ezoba i-influence kuwena, ngoba phela angithi uma lezo zinto zikubambile ngeke uzazi ukuthi ubani. Awumajini nje umuntu ozoshibela ngoJesu edakiwe noma hlasimpe ombona ukuthi usasesonweni. Abantu abaningi bamhleka, hayi kabi, but bamhleka ngezathu sokuthi lo akakonqobi. But uma efika umbona ukuthi lo muntu lo yisosha noma lokhu ekudlile, kodwa unayo conviction ukuthi mina ngumuntu kaNkulunkulu. Leave aside ukuthi ngiphuzile, leave aside ukuthi but uNkulunkulu ngiyamazi kuyaphila. That's another thing. Lo muntu lo uyakukhombisa ukuthi kukhona ukuthi noma kukhona ukuthi but mina ngiyazi ukuthi uNkulunkulu ukhona. But it's another story uma uzotshela ukuthi umuntu wena uyindodana kaNkulunkulu noma uNkulunkulu. And abantu abaningi-ke umuthi wena uNkulunkulu yila khona bekulwisa kakhulu. You know why? It's because uSathane uyamnyanya uNkulunkulu. When you say uNkulunkulu, quoting amazwi kaJesu awashilo encwadini, uSathane uyadinwa because i-manifestation kaMoya Oyingcwele kicks in. There are many times when I speak about uNkulunkulu amanifeste kumina mase ngiyibone khuluma kahle. It's because mina ngizokhuluma ngoNkulunkulu. Yebo ngale nkathi uNkulunkulu emanifesta kuwe, it's proof ukuthi lento oyishoyo awukho wedwa kuyona, naye unawe. Because uyayisho le you are in the faith. Okay, some battles you will conquer because uyazazi ukuthi ubani, and the enemy akafuni ukhule ngoba uma usukhulile uzozazi ukuthi ubani, which is why besidelaya, besenza sibe lazy, besicindezela, besiphusha, bengafuni sikhulume. Oh, ngiyayibonga le platform le ya TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube, WhatsApp, onke lama platforms engi-operator kona ngiyawabonga because le voice le iyakwazi ukuthi omunye umuntu ayizwe, ngoba ngale nkathi laba babi beba aware ukuthi kunomuntu othiwa usizwe ozaziyo uNkulunkulu amfihle kule ndawo ethize. Ngokomoya bayasibheka, besibuke ey'bukweni, besibuke ey'ntweni zabo, trying ukuthi bethi disarm us, sending ama-agents noma ama-Armenians abo to try and fight us in order to despair noma to give in ebumnyameni. But you must understand, you need to know who you are. You need to know who you are, because ngale nkathi ukusaba ukuthi umntwana kaNkulunkulu, because now awukuzwe mothi umntwana kaNkulunkulu abantu bakubuka ngenye indlela, baqale futhi behlehle noma ngabe bewabantu abakholwayo. Moke wathi wena you are the son of God or you are the man of God, baqale nje bekubuke bethi hayi sekhona ukuhlanya kokhona. It's the enemy oyifihle phakathi kwabantu owenza ukuthi abantu becabange kanjalo. Ingakho la kumele wazi kahle ukuthi ngale nkathi uJesu ethi uyindodana kaNkulunkulu, ngale nkathi yena uJesu ethi wavela ezulwini and uzophindela ezulwini, uJesu wayekhuluma iqiniso lakhe, and babefuna leli qiniso ukuthi angalikhulumi ngoba abantu abaningi bazolizwa. Look at us today. We are holding on to this truth because uNkulunkulu uyaphila kulona. Nawe ke bambelela eqinisweni lika Jesu, uzazi ukuthi ubani, ukuze uma ukhuluma omubi engabi nalo igunya empilweni yakho. Omubi uzoba negunya empilweni yakho ngoba wena uzazi ukuthi ubani. Uma ukhuluma ungazazi ukuthi ubani, omubi uzoba negunya empilweni yakho.
I've seen many preachers who preaches ivangeli engenayo iweight, ivangeli eli-light, such that abantu abaningi bakujwayela ngoba manje alikho challenging ey'ntweni zabantu. When do you know ukuthi ivangeli linamandla? Ingale nkathi challenge izinto ezithandwa abantu nabantu behluleka ukumelana nalelo qiniso. Yingakho ke la uma ngabe umuntu enoNkulunkulu ekwazi ukuchallenge uSathane, I'm afraid ukuthi leli iqiniso munye umoya ohlulo kaSathane, umoya kaJesu. Umuntu ongenawo umoya kaJesu ngeke awuhlule umoya kaSathane, noma engakholwa kephi bonke bangaphansi komoya kaSathane. Angididekanga ngizophinda futhi, munye umoya ohlulo kaSathane, bonke abangenawo lo moya kaJesu bonke bangaphansi kwaSathane. Umoya kaSathane yilo owezwe, umoya wobukhathi osebenza kubantwana abangalaleli. That means uma ngabe umuntu engazazi ukuthi ubani, lo moya uya-operate kuyena. Lo moya into oyenzayo umenzisa intando yomubi, yobumnyama, because lo muntu lo akafuni ukuma ekubeni uyena. Sengizoqeda-ke la into efisa ukuyisho la ukuthi uNkulunkulu ufisa wena ubambelele eqinisweni akunikeze lona, ungaliyeki noma ngabe kuthiwa abantu sebeyakhwehlela, sebeyakubuzisisa. Ngoba bakhona abantu uma mina ngithi uNkulunkulu noma hlase indodana kaNkulunkulu noma ngumntwana kaNkulunkulu abangichallengeayo, abathi wena ngoba unje, ngoba wenza ukuthi sizothi ukuthi, ngithi okusalayo sengishilo. Lo engikushilo kusamile, angiyindawo. Ngizama ukuvezana la, ngizama ukuvezela labantu ukuthi ngeke ngiyiphike mina, ngeke ngiyiphike ukuthi ngubani kuNkulunkulu. Ukuyiphika kwami ukuthi nguba uNkulunkulu kubanikeza ipower, kodwa ukuyivuma ukuthi uyiloko uNkulunkulu athi uyikona kuyabaphuca ipower. Yingakho la kumele abantu abaningi ngale nkathi bekuphekisa ithuba, stand on the truth that God has given you so that your power will remain.